Ihamba imali yongena Emaphaketheni. Ugcine ngokukhipha nje. Kanti futhi into embulalile kakhulu lento yamathenda. Uyabona nje into ebulala uhulumeni kakhulu Ukhipha amathenda. Amathenda. Phuma o-20 million kuyonika umuntu oyedwa bese eqasha abantu abathandwa uyena ngo-100 rand bakuqala kwakuwu-20 rand nakhona bewuthola kayisibi nalowo mbhadalo. Ah, siyakuzwa kodwa yabona imali yakho mina ngiyayizwa. Hayi mina ngiyayizwa futhi Uyabona futhi bengayilindeli ukuthi iyophuma kuwe. Ukube ngiyakwazi ukusondela eduze mina wabe ngumtshela eduze ube njena nje nanti iphutha lakho nanti manje laba-ke Nana. osomathuba sebeqhamuka sebephapha namaqembu abo. Ehhe. Angisho uyabona gogo ungaphuca emlonyeni. Yabo wena uyilandela ngempela lena. Njengoba uthi amathenda awone yonke lena. Amathenda. Useyibambile kodwa manje wayibamba. Anti abantu sekunele MK mangulandela nje thina sihamba Uyabona- laba babe namathenda bonke sebelapha ku MK Uyabona ngoba MK usebaphucile. Ungangitsheli indaba ye-MK. Yonke lento egcwele laphayana iy'boshwa zodwa leziyana lezi ey'gcwele lapha zase ziyokwakha iqembu. Uyambona nje lo sehamba phambili niyazi ukuthi usuka kuphi na- Isiboshwa esikhulu. isiboshwa esikhulu. Uyabona lapha samfaka thina sithi khona yosenzela khona kanti sithi ahamba yowola imali aze ayoyinika ngisho amandiya amagupha amagupha. Hayi ugogo uyazi ngempela libandla abagofsa. Amagupha abuye lapho ayibuthe ayokwakha lesa sibhedlela emzini wakhe abuthe iy'ngane zabantu. Uzuma Ey'ncane. yebo alale nginazo. Hayi zimgana ngithi ududwa imali Kuthiwa kuthi umfazi ngayedwa uyahola. Wakwayizwa leyo nto umfazi uyahola. Ngithi wayiphathiswa imali ezabe yintshontsha lapho. Manje ngoba uyabona uZuma bangcono laba abanye Abanye. ombheki obani obani abaphatha la. Uyena uZuma Uyimoshe kakhulu. uhlala amathema omkhulu. Ehhe. Wakhishwa sekhishwa ngemigqalo engasafuni ukuphuma wenza yonke lento nje ngoba bamkhipha lapha emafutheni. Yebo gogo. Namanje umanaphanapha amacala obugebengu. Yebo. Obugebengu uyabona nje mina ngeke ame lapha. Ngeke ame phambi kwakho. Ngeke ame mina lapha phambi kwakho. Ngamtshela uyabona ukungcola lokho okukhulu kuqhamuke noZuma ephalamende. Yebo gogo. Kwase kuyothiwa o-Ace bonke labiti angithi iy'boshwa zodwa zihamba Hamba ndawonye bo. zahamba zawuvula iqembu. Group of the same Zaxoxa feathers lapha zase ziyovula iqembu labo. Hayi gogo mayikhulunywa uwe khulunywa umuntu omdala yini. Ogogo abazi zonke iy'ndaba ezenzeka ezweni. Unjani ukuvutha ugogo?